Okamzimba umntwana uyakhweleka nina bakambomboshi omnyama nazi indaba ze1KZNTV esithi yizo ezihamba phambili. Kuzokwakhiwa elinye idolobha Ethekwini. Lisenkantolo lomkhandlu wasemvoti. Kanti Indida Kushona umfundi owasha esikoleni. Sanemola kwindaba zethu ze1KZNTV. Usekela mengameli wezupholo uMashatile nongqongqoshe beminyango eyahlukene kazwelonke bahambeleke izikhungo okubalwa phakathi kwazo kwenendawo kuzokhiwa kuyona idolobha lesimanje manje lihlanganisa isibhedlela esizimele zindawo zokuhlala kanye nenxangathelo ezitolo eThekwini KwaZulu-Natal nokuzodla imali elinganisela ku-30 billion wamarandi. Ukuhambela kwelezi iphathimandla uzocacisa kabanzi ngokuqala kwalomsebenzi kanye nokuthi iqhaza lini elizobanjwa uhulumeni kugcine kusizakala nomphakathi kuheheke nabatshali izimali. Ukuhambela kasekela mengameli wezwe eThekwini naseMaritzburg evakashela izikhungo ezithuthukiswayo esinye sazo esibiza ngentshongweni Catalytic Project namuhla kungezinye zezinhlelo zikahulumeni zokuxhumanisa ukuthuthukiswa kwamadolobha kusuka komasipala isifundazwe kuze kufika nakuzwelonke okuhlelo lolu olubizwa nge-District Development Model. Imbiko iveza ukuthi kule project yasentshongweni yakhiwayo uhulumeni okwakhe ukuhlinzeka ngengqalasizinda yemgwaqo namanzi njengoba kwamanje ngobatshali izimali balezi ndawo bethi basafaka isicelo sokuthi ugesi bawuthola kwa-Eskom bengawutholi kumasipala okungakaze noma isicelo sabo sophasa yini. What we said that as government we will come to the party because when we need to assist with infrastructure. You know, when you build a new town there must be connection to water. I think you talked about water earlier, the roads, etc. So definitely we will spend money, but we will not talk about how much at this stage because ministers must look at their relevant areas of intervention and see how much that will cost. But we definitely are going to partner with the province. Ongomunye obatshali izimali uthi ngeke bagcine ngokwakhe inxangathelo ezitolo nesibhedlela esizimele kodwa bazophinde bakhe nezindlu zokuhlala abantu ezisezingeni elicokeme. We are also very close to finalizing 1,000 residential units with another big developer, a national developer. So I think West Town is most probably going to be a similar project to what you have in Gauteng, which is waterfall, if I can give you. I know the Honourable Deputy President mentioned Stein City as well. This is our Stein City. This is our waterfall. But I can tell you that under the leadership of the province and the city, we are very, very grateful for all the support we've received. To the community, to the Nkosi Shozi, who I've spent many, many times with, to Matula Mkizi, thank you. Mashatile, uphinde wahambela eSedare ePietermaritzburg, okuyisikhungo esifundisa kabanzi ngezolimo siphinde siqeqeshe. We traveled here to the Agricultural College to be able to see what the province is working on so that we are able, as the national government, to be able to partner with them, support them where needed because by training people here, the college is ensuring that we have enough expertise to produce food. Kanti le project esentshongweni kuthi izodala amathuba emisebenzi angu-6,500 kuvela nokuthi eminyakeni eyishumi kuya kweyi-15 izobe isikwazi ukukhulisa umnotho ngo-15 billion wamarandi. Kodwa Hosbisi Gibiang Sesetara ePietermaritzburg. Saqhubeka namanje umbango kumasipala umvoti maphakathi nelesifundazwe njengoba usomlomo noluthando Dlamini efaka isicelo sokubuyekeza isinqumo senkantolo ephakeme yaseMgungundlovu maphakathi nelikaMthaniya. Belihlezi ke namhlanje kule nkantolo lelicala kusadingida indaba yokuhlaliswa komhlangano womkhandlo obhekwe ngabomvu ngamaqembu angaphikisayo. uDlamini wasifaka isigubhukane lesi sicelo ngomzuzu wokugcina ngosuku langomsombuluko kwaphoqeleka ukuba kungabosahlala umhlangano womkhandlo wasemvoti. Bezidlana imlala namhlanje enkantolo ephakeme eMgungundlovu iqembu le abantu batho Congress kafushane ABC libhekene nosomlomo womasipala umvoti. I-ABC ifake isicelo esiphuthumayo enkantolo ngolesibili isola usomlomo noluthando Dlamini ngokushaya indiva umyalelo wenkantolo.
yathi ifuna ajeze ngokwenza njalo ngoba wehluleka ukubiza umhlangano. Kanti ummeli womvoti ukhwele wadilika wathi uDlamini wawubiza umhlangano futhi iABC yayikhona kuwona yaze yasayina ngisho iregister. Imeya womvoti uyanaba okwaholela ekutheni ke abaholi ke beABC befake isimangalo ngolesibili osasiholela ekutheni bafisa kuboshwa uSpeaker wethu ukuthi akawulandelanga noma akawuhloniphanga umyalelo wenkantolo. Lokhu ke okusibekela namhlanje ke besizolalela ukuthi ngabe uSpeaker wethu uzobe sevalelwa yini ngoba phela uma ngabe kade ephula umthetho kufanele evalelwe ekhindini njengoba mawungawulalela ngomthetho wenkantolo uyavalelwa. In fact nje bebe about ukuthi uSpeaker wethu elale ekhindini namhlanje. Kepha ke inkantolo ibuye isiwalalela amasayidi omabili ABC iIFP yasithola ukuthi uSpeaker wayilandela yonke imigomo ngokufanele enokunye iphutha balenza ngesikhathi bezofaka la lesicelo sabo bamislead inkantolo bathi akazange uSpeaker ubiza umhlangano kanti bakhohliwe ukuthi kune notice of the meeting kune register abayisayinile even bona yikho ke nje namhlanje inkantolo ivune thina njenge-IFP ukuthi no hayi attend lolu daba ngalendlela bafisa ngayo kepha ivune i-IFP ukuthi uSpeaker ulandele yonke imigomo ngendlela efanele. Usotswebu weABC uthe kukhulu kuseza. So approached the same court today asking relief yokuthi cha kahle kahle usomlomo was in contempt of a court order ngomhla ka-10. By the way, the same court order ngomhla ka-10 a court order esasivumelene ngayo both parties meaning ummeli wethu nommeli wabo. Eyibalula ukuthi lezi zinto ezintathu i-removal of umayor, uSpeaker no-whip of council ayidiscusswe emhlanganweni. So besikhona ke namhlanje sizo raise that issue with the court. You know, it's unfortunate ukuthi lesinqumo esiphume namhlanje umhlali ijudge adelikhona alibukanga ngendlela esibuka ngakhona. Kuyashwama ukuthi eSouth Africa siphila kuyona umuntu enga-ignorisha ama-court orders aze bemabili kodwa angenzeki lutho kuye. Nevertheless, they've won today's battle, but kodwa ke they haven't won the war. Basho njalo abaziyo. Leli cala libe seliyachithwa nezindleko kanti lizophinde libuye enkantolo ngolunye udaba olwalifakwe ekuqaleni lokuhlaliswa komhlangano. Izindabeni ze1KZNTV nguAyanda Dube ngisemgungundlovu. Ufuna ke impendulo umama womntwana wesikole samabanga aphansi Malanda Primary School esesigodini sasenkolokothe eMtubatuba enyakatho KwaZulu-Natal kulandela ukusha kuze ke kushone umntwana wakhe kade bebasa umlilo ke esikoleni okwenzeke kade kuzovalwa izikole ngamaholiday ephasika. Umama womntwana uSinikiwe Mdamba uthi kuze kube yimanje akazi ukuthi kwakwenze njani kuze kufike ekutheni ukushe umntwana wakhe azaza ashone ngoba ke nesikole asikaze sibahlalise phansi bengabazali sibachazele ukuthi engempela kahle kahle kwenzakalani. Usele nemibuzo eminingi anganazo izimpendulo zawo unina womntwana uSamukelo Mdamba obefunda ke Malanda Primary School eMtubatuba oshone ngemuva kokushiswa umlilo owadaleka esikoleni. Zine izingane ezasha kulomlilo kanye nomsizi kathisha yedwa i-educator's assistant. uSamukelo yena wabeke eseshona esibhedlela. Esilandisi unina womntwana uthi kwathola ucingo oluvela kumakhelwane lumazisa ngokulimala kwezingane esikoleni nokwathi emva kwalokho umama wafonela esikoleni uqinisekisa lezi ndaba nangempela uthisha wamthola waveza ukuthi ke abantwana balimele sibephuthunyiswe emtholampilo. Umama ke ukhala ngokuthi ke akaziswanga yena njengomzali womntwana kodwa uyena waze wafona esikoleni kwayima bemtshela ngalezi ndaba. Okay, ingane ilimale ngolesine. Yebo othisha bahamba baye esibhedlela babuya sekulate bangakwazi ukuzongitshela. Siqale nje sisuke kuyikhola abazange beze bengireportele ngokulimala kwengane. Bathe noma sebebuya esibhedlela bahamba bolala emakhaya. Yavuka ingane yashona ngolesihlanu ekuseni. Akekho uthisha engake ngambona la ekhaya ngize ngazobabona ngesabatha usuku lwesithathu sebehamba nobaba umeya umthetho ngalolu suku lolo. Mabefika la ekhaya ngesabatha uthisha wachaza akasekho estorini samaphepha usethi into eyenzekile bekuphela igesi yokupheka makuphela igesi yokupheka wathi kulabo abaphekayo ucela ukuthi abathatha amaplangwe ngale no plastic bebasi
base bethi akuvuthi wayesethi yena abathatha inkomishi bethele isanitizer bepase ngayo. Then ngemveni kwalokho ko wabe sekhala kumem ngagcina mina ngingazanga ukuthi okay sebethelile laba ingane ifika kanjani lapha ngabe bikhwezela ngabe bigoqoza uphuthu ngabe bekwenzakaleni ngagcina ngingazanga. Umama uthi ke zimbili istory azithola esikoleni ngokwenzeka. Uthe sokuqala sathi ke kwakushiswa amaphepha omunye othisha waphonsa isigubhu sesanitizer nokuyisona ngesaqhuma sabashisa, kanti sesibili kuveza ukuthi ke kwakuphele igesi yokupheka esikoleni. Kwathi ke omunye othisha ababasa amaplangwe angavutha wabeke esefaka isanitizer nokuyiyona ke eyadala umonakalo. Umama uthi ke ukholelwa ukuthi ke zonke lezi izitori akusizona eziyiqiniso. Ukholelwa ukuthi ke lesi ke esivezwa yingane uma esibuza isona esiyiqiniso, kodwa ke isikole nothisha bamfihlela. Ingane kwakade kwenze kuzovaleliswa laba abakade bepheka bezokwenzela ibrayi. Lo mazisha ingane wayevele efike wazocela eklasini ukuthi beyosiza lapha phandle. Bathi kwafika uthisha thizeni ngiyamazi nesibongo sakhe wafike wamcela eklasini besayoqiqa ibrayi stand. Into eyenza ukuthi ke phela ngoba uma ngabe into ikhulunywa izingane ayigcwali kahle. Kodwa mangibuza ukuthi kuze kanjani ukuthi egcine ishile pholo. Bathi into eyenza ukuthi ashe wayekade egobile ekhwezela isigubhu sesanitizer sila eduze kwakhe. Ngalesi sikhathi shuthi kusuka leli langabi ngoba lo thisha lo omunye oassistant angazi noma wayesethelile noma kwakunjani shuthi langabi lavele lakhungeleka la kulesi isigubhu savele saqhuma sabuya kuye. Yezwa sisi. Leso story abafuni ukuziveza ke mangazi makuthi basifihlela mina mzali wengane bazositshela abantu. Umalume womntwana ke uveze yena nokuthi abazi ngokuqhubeka kophenyo njengoba ke umseshi wecala engatholakali futhi ke angakaza akhulume nabo njengomndeni. Uthi ufuna ukuyimukela ezinye izinto ungakhona uzoyimukela kanjani ngoba awazi ukuthi kufunule uthini uzothini oyimukelayo, because akekho umuntu manje osafuna ukuvela neqiniso. Even ngisho umseshi lo kwathiwa ukhona lapha yakwamsane la esasiyo checka khona ukuthi icase ivuliwe. Bathi umseshi kodwa asazi noma wesilisa noma wesifazane. Mawukuthi owesifazane ngisho kuyi-maternity leave ngiyomlinda ezebuye because ngiyafisa ukuthi ekwazi ukuzongiphendula esichazela ukuthi kwenzakalani ngoba thina nje manje ayikho into esingayenza. Sihleli nje. Sihleli nengane lapha ya endundumeni la ingane sayibeka khona. Kodwa manje asazi ukuthi ingane yalinyazwa yini sizwa kuthiwa umlilo. Amaphoyisa ke aqinisekisile ukwenzeka kwalesi sigameko. Police have opened an inquest docket for investigation. This after a 13-year-old learner succumbed to burn wounds at a hospital at Nkolokoto area in Kwamsan. It is reported that 4 children suffered severe burn wounds after a gas explosion at a school on the 31st of March this year. 3 other pupils survived the explosion with burn injuries. Ngemumva kwemizamo eminingi yokuthola ukuphawula komnyango wezemfundo KwaZulu-Natal nokungabanga impumelelo, udaba ke sibese silifaka emoyeni. Lezi ke izindaba ze1KZNTV, mina ngingoSamkeliso Nqulunga ngisemdubaduba. Ake sithi shelele itorweni nebeselo sophinde sibuye nezinye zendaba. Asibonge siphinde sinamukele ukuthi nisahleli nathi kwindaba ze1KZNTV nazo kwizona esithi izo ehamba phambili namuhla. Kuzokwakhiwa elinye idolobha eThekwini. Lisenkantolo lomkhandlu waseMvoti. Kanti Indida Kushona umfundi owasha esikoleni. Umndeni wakantobela enqoleni ogwino seningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal uthi usukhathele ukuqiqa enkantolo ohambele icala losolwa ngokubulala indodakazi yabo lifike ke lingaqulwa. Kuzokhumbule ukuthi iziko lezindaba phambilini like labika ngesigameko sokubulawa kwesifazane onguphindile Ntobela wayeneminyaka engama-46 yobudala nokusola ukuthi isoka lakhe lambulala labe selimphosa endlini yangasese umgodi. Okhulumela umndeni uRaymond Ntobela uthi kubazwisa ubuhlungu kulokhu begqiqa kanje enkantolo icala libe lokhu lihlehla. Umndeni wakantobela ezinqoleni ogwini oluseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal uthi usukhathele ukuqiqa enkantolo
njengoba icala lalowo solwa ngokubulala indodakazi yabo lingaqulwa kodwa lilokhu lihlehla. Iziko lezindaba like labika ngesigameko sokubulawa kowesifazane uPhindile-Ntobela owabulawa yisoka lakhe lase limphonsa endlini yangasese uMgodi, kanti lalimthatha ekhaya kubo ngendluzula phambi kwabantwana bakhe ababili. Umfowabo kamufu Raymond Ntobela uyalandisa. Sizwa ubuhlungu obukhulu kakhulu sabantu bakwaNtobela ngendaba yokuthi siloko siqiqa la enkantolo icala lingathethwa liloko lihlehla. And enye into futhi eyasizwisa ubuhlungu ukuthi umbulali lo wayengayitsheli ukuthi uzobanjwa ngoba phela wayezasho nangomlomo athi yena akaboshwa. Futhi unabangani abakhona la adala ukuthi bangaboshwa, so ke sakulwela lokuthi sekugcine kwenzekile. Iqhuba uthi ngaba bafinyelelanga lapho bekhona ukuba amaphoyisa sezinqoleni alisukumela udaba angamphikeli umsolo. Lento ngaba ifikanga la ikhona namhlanje ukuba amaphoyisa la ezingolweni akwazi ukuthatha indawo yawo njengamaphoyisa kunokuthi athathe indawo yawo asizwe obukhulu ubuhlungu lokhu ngokuphikela umsolo azathembisa ukuthi azobopha umndeni wami uma ngabe uqhubeka nokumavoka lo mnomzana ukuthi uyena othathile umuntu athi lo uyojola akekho lapho uhambile uyojola. Okubuhlungu ke ukujola kwakhe kubhlungu ngoba sesimthole seshonile. Yiloko kusixakayo ukuthi wayeyojola kuphi la eseshone khona. Okunye okuyaye kusiphathe kabi yilo ukuthi wamthatha phambi kweingane kanti umthathele ukuyomosha ambulale. Le ingane zisekade ukukhohlwa. Ube senxusa ukuthi abantu besifazane bangabekezeleli ukuhlukumezeka. Abantu besifazane kubantu abathandana nabo bayakwazi ukufihla ilahle lishisayo. Kanti lelahle lishisayo lizogcina libalidele kulesimo lesi esikusona namhlanje. Kanti kuhle umuntu mangabe ezibona lapho ebudlelwaneni bakhe ukuthi unenkinga avene athatha indawo a report. Obe yingxenye bebebhikisha ngaphandle enkantolo yasezinqoleni uthi kuvusa amanxeba kulokhu bebona umsolo enkantolo. Isikhathazekile sabantu besifazane ngento eyenzekayo kuPhindile. Umsolwa ngendlela ahlukumeza ngawo umndeni nahlukumeza ngawo abantu besifazane. Ezinhlizweni zethu asifisi ukuba aphumele ngaphandle. Icala liphinde lahlehlela inyanga ezokwethwasa. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uZamando Sicele ngisenkantolo yasezinqoleni. Inyunyane yothisha inathi siyiphakamisa ukuthi umnyango wezemfundo KwaZulu-Natal ufakwe ngaphansi kweso lomlawuli ngenxa yenkinga obhekene nazo. Umengameli wenathi uSibusiso Malinga uthi inkinga zakamuva ezikhungethe lomnyango kubonakala kuungqongqoshe kazolonke osizayo nokukhomba ngokusobala ukuthi uyahluleka lomnyango ukubhekana nazo esifundazweni. Phakathi kweinkinga abakhala ngazo ngezithinta ukudla ezikoleni kanye nokuvala kwezikole ezilinganisela kumakhulu ayisishiyagalolunye 900. Ukubhekana nezinkinga ezahlukene komnyango wezemfundo esifundazweni KwaZulu-Natal sekushiya inyunyana yothisha iNational Teachers Union inathi ngamafuphi ikhathazekile ngobuholi balomnyango. Kwizinkinga zakamuva lomnyango okwabhekana nazo zihlanganisa inkinga yohlelo lokudla esikoleni njengoba ezinye zezikole zisale Dengwane zingakutholile ukudla ngenkathi kunenkinga. Kanjalo nenkinga yokuthi kunezikole ezilinganiselwa kumakhulu ayishagalolunye ezizovalwa. Umengameli walenyana uSibusiso Malinga uthi ungqongqoshe kazolonke wemfundo eyisisekelo uAngie Motshekga uyena ongakwazi ukutawula lomnyango ngokuthi ufake ngaphansi kweso lomlawuli. Yingakho simemezela sicela ukuba angenelele umama uAngie Motshekga okuyena ophethe umnyango wezemfundo national. Simbonile ngenelela kaningi. Siyazi ke kwanesaka nje la kuhluleke ukhanjiswa kokudla ezikoleni. Wangenelela kwakho nokhona. Lo mnyango unazi inkinga niyayikhumbula indaba yama PPEs, niyayikhumbula indaba yama sanitary towels. Ziningi izike ezikhona. Ngakho bekungangcono lo mnyango ngoba sengathi uswele ubuholi ukuthi okungenani ufakwe ngaphansi kweadministration. Ungqongqoshe asebenzise amandla akhe ukuthi angawufaka ngaphansi kweadministration ngoba sibona kukhona ukunyakaza uma eseke wangenelela. Kuzoba nini la uzothola ukuthi njalo kufanele kungenelele ungqongqoshe umama uAngie esilibonga kakhulu igalelo lakhe njengomama osemkantshubovu kueducation.
Kamuva nje lo mnyango usanda kuveza ukuthi zilinganiselwe kumakhulu ayisishiyagalolunye izikole ezizovalwa ngenxa yezibalo ezincane zabafundi. Inathi ithi lokhu kuveza ngokusobala ukuthi lo mnyango wezemfundo esifundazweni uyahluleka ukuhlinzeka lezi izikole ngezinsiza ezifanele nokwenza abafundi bafudukele kwezinye izikole. Sikwamukela ngokukhulu ukushaqeka ukuzwa izindaba zokuthi umnyango uhlela ukuvala izikole okungenani eziyi-900. Uyakubeka kumnyango izizathu ezenza ukuthi lezi izikole bathi bazoyivala. Okokuqala bakhala ngokuthi izikole ezingenabo abafundi abanele. Kodwa njenge-National Teachers Union si-check-a thina ukuthi yini eyenza abafundi banciphe ezikoleni ezithile KwaZulu-Natal ikakhulukazi ezisemakhaya. Sithola ukuthi kufakazele sasikusho ukuthi izikole ezisemakhaya, imiphakathi esemakhaya ayinakiwe ngokwezemfundo. Lokhu sikubona ngokuthi lezo izikole azinazo izinsiza zokufunda nokufundisa ezanele njengalezo izikole ezisemadolobheni. Lapha kuze kuthinteke nezikole ezisemalokishini. Kanti njengenathu sikholelwa ukuthi ingane kungabe ikuphi, ngisho kuthiwa isemakhaya angakanani noma isemakhaya le ngaphansi kwetshe, umnyango unesibophezelo nohulumeni ukuthi lezo ingane zifunde. Le nyoni ikholwa ukuthi ngaphambi kokuba umnyango uthathe isinqumo sokuvala lezi izikole bekumele ubonisane nabo njengezinyunyana kanjalo namakhosi okuyiwona wakhela izikole ngoba lolu daba lithinta izinhlaka eziningi ezahlukene. Ezindabeni ze-1KZNTV bikuthabani Maphumulo eRichards Bay. Imeya kamasipala waseMsinga amaphakethelo kaMthaniya uDokotela uFelinkosi Zikhakhane usenxusa ukuba bebambisane nomphakathi waseNtshamathe ukuze bethole isixazululo ezinkingeni ababhekene nazo. Lokho kulandela emva kuba kube nokunyakaza noma ukuzamazama komhlaba ezinyangeni ezedlule okushiya umonakalo omkhulu kendaweni kanye nalezo wakhelene nazo. Lokhu sekuphoqa amanye kamalungu omphakathi akade akeduze kwalendawo ukuba suke aye kwezinye indawo. Ukhathazekile umphakathi waseNtshamathe eMsinga Top ongenalo ulwazi lokuthi kwenzakalani endaweni abahlala kuyo. Lokhu kulandela emva kokuba kube nokuzamazama komhlaba kule ndawo ezinyangeni ezedlule okwashiya umgwaqo kanye nentaba yaseNtshamathe kuqhekezeke phakathi nendawo. Ushoshovu Ngubane uthi lokhu kumphoqile ukube eqhele kule ndawo akakhe kuyo. Kuvele njena kwaqubuka intaba yavela intaba yaphakama umhlabathi wabheka phezulu uthema ubheka phezulu uthema usubheke phezulu wehla uthema wehla waqhekezeka phakathi uma usuqhekezeka phakathi kwase kuvuleka imisele emkhulu imisele iziyamosha umgwaqo osethuze nami kwaye dilika amatshe yadilika lapha engakhe khona yajika futhi lo mhlabathi wasakha wayaphansi kwavuleka umgodi emkhulu kangangoba wazofika lapho othangweni. Lento engiphoqileke ukuthi ngize ngisuke lapha yana ngoba ukubona isimo sokuthi angiphephile nabantwana. Ikhansela lendawo lihambisana nomkhandlu waseMsinga bahambele le ndawo ukubheka ukuba umonakalo ungakanani. Umthandeni Miyeza uthi bazamile kanye nomnyango wezokuthutha ukulungisa kodwa umonakalo uyaqhubeka. Into esimangazayo ukuthi umgwaqo la uvele wacracker besithi sisola ke imvula eningi eziningi kakhulu ngoDisemba nangoJanuary kodwa mawuthi ubuka isimo ke asisazi ke nathi ukuthi sekuyini. Sizamile ukuvala la umgwaqo waphinda futhi no transport wafika walekelela ukuvala kwaphinda waqala phansi futhi kwahlephwa njengoba kuhlephukile nje yonke indawo le ukusuka lana ke iqhephukile. Kodwa ke bonke ke abantu esibacelile iminyango ikakhulukazi nekahulumeni owezemvelo ukuthi uzobheka ukwenzakalani la nawo transport njengoba namhlanje sihamba nomasipala babumeya nawo uzobonela ukuthi ngempela yini lento umuka akawuzwayo. Umeya uFelinkosi Zikhakhane uthi lokhu kungaphezulu kwabo kanti banxuse umnyango wezemvelo kanye nomnyango wezokuhlalisana KwaZulu-Natal ukuba bengenelele. Siyabona ukuthi kungaphezulu kwethu asikwazi ukwenza lutho kufanele sithinte abezemvelo sithinte futhi no human settlement laba bozokwakha ngoba labantu sesibacelile ukuthi abasuke la bengabe sahlala la lemize embalwa malapha kukhona lenkinga sibhekene nayo. Ngakho ke siyacela nje ukuthi kube khona ukubambisana. Khona manjalo ubesenxusa bonke abakheduze kwalendawo ukuba beqhele njengoba le ndawo ibeka impilo zabo engcupheni. Ngoba enye phela into ebuyihluphe
siyathanda ukuhlala emakhaya ethu nalapho sazalelwa khona nanxa sekuneyinkinga singabe safuna ukusuka kodwa ke siyacela siyabakhuthaza ukuthi bengabuye babuyele kule ndawo enzima kangaka lapho kuvele kudilike nje umhlaba bese konakala yonke into umgwaqo uhlakazeke unqamuke phakathi akusahambeki nakuhambeka. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThobeka Dladla ngisentshamathe eMsinga-Top. Ake siphinde sithi ishelele izitolo nina besilo sobuye sibuye nezinye zendaba. Asibonge siphinde sinamukele nisabuyele zona izindaba ze1KZNTV nazo izihlokwana zethu esithi izo ehamba phambili. Kuzokwakhiwa elinye idolobha eThekwini lisenkantolo lomkhandlu wasemvoti kanti indida kushona umfundi owasha esikoleni. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli libiza u$19.40 kwidola laseMelika bengu$24.18 kupondo waseBrithani libe ngu$20.99 kwi-euro yase-Europe kanti intengo yegolide $1,977.66 ounce kuthi intengo yoil ongahluziwe yona ibe ngu$76.96 umphongolo. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalindeleka. Iyani nabakaqamba lankomo zilahlekile zodliwa umdlebe kwasoshangana okamzimba umntana nethimba lonke le indaba sithi khulu.